wengane zawethu sibona lapha nakuNtencane edlulisa amazwi kuba ngaphana kubahleli bemicimbi igcwalisa ispring picnic ngokuba nomcimbi boyimpumelelo nohambe kahle kakhulu. Kodwa phambi masingena udaba wengane zakwethu Ngqo thatha leli thuba nginibingelele ngimbuso City MTV ngithi nje mosaqala ungena la kule channel sicela wenze kulungile upress phela usubscribe no notification bell uzibe emathubeni amahle wakuthola wonke ama-videos azophuma la kule channel. Uma sigijima ke wengane zawethu sophela pha amazwi kwaNtencane ke uthe ngizoqala ngibongele le ngwenya ewonkoskhona ngokuba nala madoda empilweni yawo ukuzuma naye uphoyisa. Uthi ke indlela abazikhandla ngayo ukuthi konke okwenziwayo kube impumelelo iyamangaza. Uthi ke uKhuzani nomngane weqiniso laphana kuphoyisa. Uthi ke kuzo zonke izinto ezikaKhuzani uzikhandla kube ngazo uthi ngezakhe. Uthi ke indlela ebegijima ngayo ikakhulukazi kuma activation nasekuhleleni kwayo yiyo eyenze ngimshayele izandla. Uthi ke ukukazuma ngiyacabanga ukuba kuwo wonke umuntu ubuhlakani enomsebenzi walendoda kusobala. Uthi indlela aphathe ngobunono ngayo umsebenzi wendlamlenze ufanele ukushayelwa ihlombe kakhulu. Uye wabonga ke wengane zawethu nayo uKhuzani phana ngemizamo ayizamayo nokungakhohlwa yibo njenganamagciko kaMasikhandi. Waphinde ke wabonga nokuthi ke wathi nowase kufika isikhathi lapho khona sokugijana khona imibono kodwa wakwazi ukuthi ke abalalele futhi akwenze abe becelile ke wengane zawethu ubese ke sebonga impela kulona lonke ithimba ispring picnic ngokwenza phela ulokuzana umcimbi ohlekeleke ngalendlela. Hayi ke wengane zawethu thina ke simbuso City MTV sida ke sibambe la ihlangana nje kwi video elandelayo.